Mina lento lena ingiphatha kabuhlungu yokuthi umalume yena uyaphika kuze kuzoba yimanje. Yebo umalume oGugu kufanele aphume ejele. Yewe usedonsile kakhulu lo mnyaka le aseyidonsile. Kodwa umalume oGugu mina bengikufisa naye ukuthi mangabe yizwa lento. Imina uNonhle ngikhona ngiyaphila. Iqiniso lakhe ngicela livume. Kungaze kulimala abanye abantu abasemaceleni babekade bengahlangene. Sasinaye la sesilala khona sasinaye sobabili. Omunye wayekade engekho. Mina lento le yangihlumeza kakhulu la emphakathini ngithukwa ingane zize zilinganise ezinye zithi zona zinamehla u3 awu2 lawa ababuka ngawo elinye lingaphansi enkomeni ngokumina ngizazi kahle ukuthi mina ngenzeka lonto. Ngithukwa lemphakathini ukuthi mina ngabophisa uGugu. Into ayisho njalo ithi mina ngabophisa uGugu ngangizange ngize ngidlwengulwe mina abanye bathi mina ngadlwengula abanye bathi ngiqamba amanga njoba kushona manje ukuthi wayamanga. Umalume oGugu kusho yena uzilwele lakhe iside. Yebo umalume oGugu angiphiki umalume oGugu wayekholwa. Waqala wangenisa ePostoli. Waphuma ePostoli wahamba eZiyoni. Waphuma eZiyoni wangena eWiseli. Ngoba mangaba ngingaphazami wazi waboshwe esonto khona eWiseli. So umalume oGugu ntambama wayengithatha ahamba yolala nami embedeni wakhe. Ngangilala naye nje ubusuku bonke. Umalume oGugu lento akazange azayenze kumina kube kanye. Wayenza kaningi. Engifaka into yakhe yokuchama ngaphambili nangemuva. Bandla sisi angifuni uqamba amanga ngifunde esinye isifundo ukuthi mawusukumela ingane eyintombazane wahamba waye emaphoyiseni kuyaphoqa ukuthi yiya ngoba isikubuhlungu inhliziyo yakho. Kodwa egcineni wena oba umuntu omubi. Zikhona ingane la ekhaya zamantombazane ezikhulayo enye ina 8 years enye ina 9 ezabafowethu. Kodwa ama ingafiki ithi auntie nanga umuntu la ngaphandle udlala ngami. Angiboni sisi ngisangakwazi ukuyikhuluma. Ngeke ngisakwazi nje ukuyikhuluma. Sengothula nje ngize ngife. Kuze ngigweme ini umphakathi nokukhuluma nabantu. Yaze ya complicate nayo indzaba. So uNonhle the girl le kuthiwa wadlwengulwa nguGugu Dlamini finally breaks her silence. Uyasho ukuthi vele ubhuti Gugu wamdlwengula not once but countless times. Bekamdlwengula ngaphambili nasemuva same too. So uthi ubhuti Gugu uyaphika because now he's trying to protect himself ageze neligama lakhe, but vele lokho wakwenda lokushiya abantu labaningi bashaqekile. Guys, we are really confused ngale story ukuthi what is really happening here. Kwendile lokho ubhuti Gugu umdlengulile umntwana akamdlengulanga, because right now story sa Gugu, story sa lentombatane and the truth, and people are really confused because they want to get at the bottom of this matter. Because Nkosi yami ubhuti Gugu ngala uthi akayintanga, uNonhle ngala uthi ukwendile. Hey guys, yaze yaba indida nayi indzaba, but ngisho makudlenguliwe umntwana makadlenguliwe kufanele kube nema-DNA test la wenziwa. At this case it seems like it's not even clear ngokuthi endiwa ama-DNA test or azange endiwe, because if endiwa then it means ukuthi vele kufanele aboshwe, but if akendiwanga then kuyafana nje ukuthi bambophele into lengekho, njengoba nayo intombatane yasho ukuthi vele ubhuti Gugu bekasonda malume bekasonda, but vele lokhu lengithi ukwendile bekalala nami not once but countless times bengize ngilale naye embedeni. Hayibo, ngicela ucomment down below ku comment section usho ukuthi wena ucabangani kahle ngalendzaba yakho kuDlamini nokudlengulwa kwakhe mntana sesi wakhe. Mina nawe siyobona nakuleta ke video. I'm signing out. Goodbye.